Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo Dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu usigcina sabona usuku lwanamhlanje. Angazi noma ngangishilo yini noma bengakasho. Namhlanje bekufanele ngaba sitholile inkonzo, bekunezinkonzo besizozithola eziwu-2. Kunebandla ebelingicelile noma elangicela ukuthi ngizoba i-guest noma ngizoba umfundisi ofikile. Becela ukuthi ngikhulume ngokwakhiwa komndeni, ukwakhiwa komndeni. So kusho ukuthi-ke namhlanje ngo-10 bekuzongena inkonzo yabantu abashadile ukuthi umndeni wakhiwa kanjani. Bese emva kwedina noma emva kwelunch bese sizongena-ke enkonzweni yama-single parents, abazali abangabodwa, ukuthi lithini izwi ngabo. Hayi besizothola umnotho ngendlela emangalisayo. Izolo-ke base beyangithinta baxolisa. Kangathi-ke ukuxolisa kwabo kusekuthenini abahlelekile bona ngendlela efanele. Kanti inkonzo-ke hayi bese ngithandazile. Ngibukile-ke, angazi-ke, angifuni ukuthi ngithi sitha. Kodwa kona kunjalo-ke bazalwane. Sesizothola-ke nje-ke inkonzo lezi siqhubeka ngazo yokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe bengizosho ntambama, kusho ukuthi mhlambe ngicabanga ngishongo, uma ngingashongo kusho ukuthi bekukuhle lokho ngoba nakho kugcine kungasenzekanga. Sinjalo-ke izinto bazalwane, siyazi thina masiba ney'nkonzo seniyasibona isidingo. Masizoba nenkonzo emenyezelwe siyadinga ukungena emkhosini ukuba izinto ezifana nalezi zingenzeki. Ngisho ukungena emkhosini-ke njengebandla bengingenile mina, ukungena bengikungenile, kodwa kudinga phela laba abantu abazophakelwa lezi zitsha ebezizomukela ukudla, nazo phela zingene emkhosini. Mhlawumbe usuyabona ukuthi kuhle ngani uma kuzoba nenkonzo ethe ukuhluka kunesizijwayele, kufanele singene emkhosini sikhulekele ngoba usathane uyalwa kakhulu. Usathane imishado akayifuni. Uma ungathatha nje ubheka ibandla lakho nje ukhonza khona, bangaki ngempela abantu abashadile. Kugcwele abantu abazali abakhulisa iy'ngane ngabodwana. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi kunabazali asebebadala, omkhulu nogogo, mosulandela kahle abazange bashade, sekuze kwajwayelwa nje ukuthi laba bantu abandawonye ezifu bashadile, kanti ngempela uzothatha incwadi yomshado ayikho, bakipitile. Sebekhulisa iy'ngane kwaze kwaba nabazukulu. Ezinye izinto zivela uma sekufanele umuntu ayongcwaba. Hawu, ugogo ubiza isibongo sakubo, kwenzeka kanjani? Sekuyavela ukuthi hayi abakaze baze bashade. Inkinga esibhekene nayo leyo emabandleni. Thola ukuthi nje kuyaqhutshekwa, kuyaphilwa. Hayi, angikho lapho, ngiyaxolisa. Angishongo ukuthi leli belingibizile bekunjalo, ningangizwa kabi. Ngikhuluma ngawo wonke nje amabandla in general. Kuthi uma ngokuthatha ibandla lakho nje lilikhulu lilingaka, ubusubheka abantu abashadile abangama-couples, uzothola ukuthi inamba ithini. So-ke besizoba ney'nkonzo ey'mbili-ke, abashadile ekuseni, yama-single parents, kodwa ibizobathinta bonke nje. Kusho ukuthi akekho nama-single parents abengangena kuyasekuseni. Ubani owazi noma uzogcina eshadile, kanti noshadile kungenzeka agcine eshonelwa, asale yedwa, noma-ke badivosa. Abadivosa abazalwane, angazi bakuthathaphi lokhu. Ora sidluleke, sengidlulisile iphuzu ebengilidlulisa. Sizoya-ke ezwini lethu esilijwayele. Ngaphambi kwasiye kulo, ake siguqe sicele uNkulunkulu abe kanye nathi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, Baba ongcwele, Baba olungileyo, siza kuwe namanje Nkosi, sibonga ukuthi usigcinile kwaze kwaba yilolu suku. Engikwaziyo ukuthi akekho ongavimba icebo lakho.
icebo lakho alinakuvinjwa. Siphambi kobuso bakho-ke Nkosi, sicela ube kanye nathi kule nkonzo, khulumisane ney'mpilo zethu zambule. Sibeka kuwe Nkosi lonke uhlelo nohlelo lwakusasa lokufihla ubaba uSithole, silibeka kuwena Nkosi. Siyabona izimpi esibhekene nazo ngalomndeni. Siyazi Nkosi ukuthi wena uhlolwa lutho. Singakho siza kuwe sicela ukuthi icebo lakho lifezeke, konke kuhambe ngendlela ofisa ngayo. Siyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu nomusa, sinikela kuwe nalesi sikhathi. Siza ilona loyo khona ekhaya lezwi, usize lona loyo sentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Usize lona loyo Nkosi ezogcina ifinyelele kuye le nkonzo ebe engekho ekhaya lezwi nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngoba uyabazi Nkosi abangabakho, uzokwenza ngendlela yakho yobuNkulunkulu zifinyelele lezi nkonzo lapho uthanda khona. Siyazi ukuthi nakhona ekhaya lezwi kukhona abangasayilaleli inkonzo, nakhona ekhaya lezwi bakhona baqubile kodwa abasazilaleli. Nkosi, sibanikela kuwena, basize uNkulunkulu wami kuba babone bazi ukuthi sekuyisikhathi sini ewashini lakho, isikhathi sokudlala asisekho. Sisizeke Nkosi, khulumisana nempilo zethu, sinikela ukuphila kwethu kuwe nangalesi sikhathi. Khulekela abantu Nkosi abasemkhosini ehlukahlukene yey'mpilo zabo. Ngiyabacelela nje ukuthi ubaphe amandla, ngiyabacelela kuwe Nkosi ukuthi ubaphendule, ubenzele abakufunayo, wenzele igama lakho udumo. Ngenxa nje yegama lakho basize uNkulunkulu nomusa. Siyakubonga-ke ngakho konke, siyakubona nokuhlaseleka ey'ndaweni zonke, nomsakazo obuwenza i-Pastors Marathon uhlaselekile, isaspendiwe. Nkulunkulu wami, konke ngikubeka kuwe. USathane uthukuthele ngalesi sikhathi, uSathane uyalwa ngalesi sikhathi. Ongaboni usenkingeni ngoba uzophaphama esehamba eceleni kwendlela ezulwini engasayi khona. Sisize Nkosi, sihlale kuwe, sivule amehlo, silizwe izwi lakho silenze. Siphile esikhathini esinzima lapho nabazalwane bejika bethatha ama-instructions kuSathane. Ngiyacela Nkulunkulu wami, sisize sihlale kuwe ngaso sonke isikhathi, silalele izwi lakho, ngoba uma sikuwe namazwi akho ehlala kithi, uthe socela esikuthandayo sikwenzelwe. Ngale kokucela esikuthandayo, uma sikuwe namazwi akho ehlala kithi, sokwenza intando yakho ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga-ke Nkosi, busisa le nkonzo ngoJesu Kristu ophilayo ngiyacela. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Ukuhlaseleka kukhona ngendlela eziningi. Nami ivoice yami abangaziyo bayayizwa ukuthi ayivumi kahle. Ayivumi kahle impela. Ngibeka amanzi nje la eduze. Akuhambe kahle, angazi kwenze njani. Kodwa nje konke nje kuhlaselwe. Kodwa ngoJesu Kristu inkosi yethu siyanqoba. Sivele sithi uJesu Kristu inkosi. Izinto zilunge. Hayike ake sifundile le nkosi. AbaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 23 to 20. Uxolo verse 16 to 22. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningakudeleli ukuprofetha. Nivinyane konke, nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Sifunde incwadi yokuqala kwabaseThesalonika isahluko sesihlanu, saqala evesini le-16 sagcina evesini la-22. Sigcine sikhuluma-ke izolo bangcwele, nothi izolo ngiyaxolisa. Ngaleli alanga ngoba izolo besifaka inkonzo. Sigcine sikhuluma, kufanele singene kuverse 5 wabase-Efesu chapter 1. Besikhuluma ngoverse 4. Kufanele-ke siye kuverse 5 kwabase-Efesu chapter 1. Mhlamba ngiqale-ke ngifunde, ngisheshise nje isikhathi ngiyasibona. Verse 3, makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokhu asikhethela kuye. Verse 4,
ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Yansi into esikhethelwe bafowethu iyodwa, noma-ke zimbili ngokwaleli vesi, ukuthi sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Ungcwele yini wena? Awusoleki yini phambi kwakhe? Yena obona ekujuleni uthini ngempilo yakho? Yena obona izizindlo zakho kunjani khona? Yini uyizindlayo? Yini oyicabangayo? Phela abantu akwabazindlela okubi, ubabulele labo bantu uney'dumbu. Mawakwafisela umuntu ukuthi afe, wambulala kwelikamoya. Ngisho ufisela ingane yakho ngoba ihlupha ukuthi ife, uyibulele kwelikamoya. Uma ungowesilisa wayiphika ingane yakho, wathi ufuna ukuyibona isizelwe, uyibulele leyo ngane. Sekuthe usuyibona ukuthi inhle yilento oyicabangayo, usuyaxolisa, usuyayithanda nje, ususha amashushu. Mhlawumbe wondla ingane yomuntu nje, ubani owaziyo. Kodwa okukhulu okusemqoka, asesibulala iy'ngane zethu ngoba yizo lezi ezidla ama-drugs, yizo lezi ey'bhema insangu, yizo lezi ezenza into ezingalungile. Wahlukumezeka umama wengane wayiphika. Nomama mhlawumbe uyitholele ngane emncane esaba ukushaywa ekhaya, waqale wazama imizamo efuna ukuyikhipha yangaphuma. Inkinga yonke le, uthola ukuthi uzamile ukuyikhipha ingane yangaphuma, wayibulala leyo ngane. uNkulunkulu phambi kwakhe iphila ngoba kuthanda yena. Angiphathi-ke oyibulele ngempela, onesidumbu, omzimba wakhe uyingcwaba. Angiphathi oyihoshulile, angiphathi obehlela umndeni, ebulala iy'ngane. Kukhona amakhondomu lapho, kunezinto ezenziwayo. uNkulunkulu akayithandi leyo nto. Ake sifunde ukuziphatha kahle. Ivesi esilifundile-ke likubeka kucace lithi singabi nokusolwa phambi kwakhe, sihambe ngobungcwele, sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Awunakusolwa wena phambi kwakhe? Ungcwele phambi kwakhe? uNkulunkulu kwangathi angasisiza abazalwane, ngoba siney'dumbu, sibulele. Abanye ngezimo ezithize bakhipha isibeletho, abanye bavalile inzalo. Bekuyoba kuhle uzithobe phambi kaNkulunkulu, cela uxolo, noma ungeke usarivesa. uNkulunkulu asizwele, uNkulunkulu abe nomusa kuwe. Asifunde kuvesi 5. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokhu kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, ukwenza uNkulunkulu through uJesu, ukwenza ngoJesu Kristu. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu. Mawukhumbula incwadi kaJohane 1:12, bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Abamukele bani? uJesu. So usho ukuthi singabantwana kuNkulunkulu ngoJesu. Uthi kuvesi 5, wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu. So ngamanye amagama, akekho omunye oyoba umntwana kaNkulunkulu ngaphandle kokuthi abe uye ngoJesu. Njengoba esho uJesu kuJohane 14:6 ethi ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. So singabantwana bakaNkulunkulu ngoJesu. Ngaphandle kwakhe asikwazi ukubayibona. Kusho ukuthi sifanele ukwenza into efunwa uJesu. Uma ethi uJesu okholwa yimi unokuphila okuphakade, athi uJesu ngiyisinkwa sokuphila, okholwa yimi akasoze alamba, ozayo kimi akasoze alamba, nokholwa yimi akasoze ome naphakade. uJesu uyena ndlela neqiniso nokuphila. Asikwazi ukuya kubaba wakhe ngaphandle kwakhe. Wasimisela ngaphambili kuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Wakwenza lokho ngentando yakhe, kwaba kuhle kuye.
besiphendula umbuzo othi sakhethwa nini, okuvesi 4 esiwufundile. Njengalokhu asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wayesesimisela ngaphambili ngaso leso sikhathi before kusekela umhlaba, ngaphambi kwezisekelo zomhlaba, wasimisela ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu. Ngeke ngakhuluma ngathi yonke into yahlelwa emaphakadeni, yonke into yahlela umhlaba ungekho, wayihlela uNkulunkulu, wayilungisa. So singabantwana kuNkulunkulu ngoJesu. Wasimisela lokho umhlaba ungakasekelwa, wasikhetha esikhethela kuye umhlaba ungakasekelwa, wakwenza lokho ngokwentando yakhe. Yingakho-ke namanje kufuneka siphile ngentando yakhe, ngoba masiphila ngentando yakhe uhlelo lwakhe ahlela ngawe nangami luyofezeka. Isikhathi ngiyacela siguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyakubonga ngomusa nangothando osithanda ngalo. Siyabonga Nkosi ukuthi wasikhetha, usikhethela kuwe ngothando, usikhetha ukuthi sibe ngcwele, sibe ngabantwana ngoJesu kuwena. Wasikhetha umhlaba ungakasekelwa. Sisize Nkosi ukuba singadlali ngomusa wakho omningi kangaka, nokade wabakhona lo musa esakhethwa kudala. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngothando, sisize sikuthande ngenhliziyo yethu yonke, ngengqondo yethu yonke, ngomphefumulo wethu wonke, nangamandla ethu onke. Sisize Nkosi sithande omakhelwane bethu njengokuba sizithanda thina. Udumo lonke silinikeza wena egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba. Amen. Muhle uJesu wethu, ube nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibando ovalelisayo.